Hello guys, my name is Lindokuhle. Welcome to my YouTube channel. Thanks for tuning in. I'm here to update you on what was happening on 4 June kwisitha the enemy. UThenjiwe nomngane wakhe uNeli bavele baqonda ngqo e-police station kuSimelane ukuyovula icala. Kwazise phela ukhokhele imoto kumuntu obeqala ngisho ukumbona behlangane naye kwi-social network. Kwaphela usuku ingafiki imoto ayikhokhele. USimelane uthe esamphenya nje wavele wavuka ngolaka wathi, "Uyangihlulela yini? Unani nje wena ngoba yonke into onayo kahulumeni, ngisho ubiziwe emcimbini ufika ngemoto yamaphoyisa." Babuyela esaluni, kwangena lo mlisa bebeyomvulela icala. Bathe besamthethisa nje wavele wamnika amaphepha emoto nayo yonke into ephathelene nemoto yakhe. Wathi mephuma ngampela emnyango nansi ihavala imile imlindile. Wajabula kakhulu uNeli elokhu emshuthile nje ethatha iy'thombe eshaya amahuthi kuyo le moto le, abuye asikaze engathi uyasaba ukungena phakathi. UDorcas ukhathaza yonke indawo. Ushiye kumanaphanapha etafuleni kaRebecca lokudlela. UJafter membuza ubiza uMathi uyambuza ukuthi, "Uphi uDorcas?" Uthi, "Angimazi." UNgaka uqhamuke esethi, "Manikhuluma ngoDorcas, uthe kunephoyinti okumele aliphuthume." Kanti uphuthuma ukuya lapha kwasokhulu ukuyosiza uNomsa nge-washing nokuklina endlini. Uklina nje endlini kaNomsa ngezinto azithenge esitolo sakhe uNomsa ngemali ayinikezwe uJafter ukuthi akathenge into zokuklina endlini abuye ezoklina khona la kaRebecca. Yena wasuka wahamba ayoklinela uNomsa. UNomsa membuza, "Akuzona into oy'thenge esitolo sami lezi zokuthi ukline uthunywe ngazo uJafter?" Uthi uJafter uzojabula kakhulu uma ngabe ngithathe imali yakhe ngayisebenzisa ukuzoklinela wena. USolomzi uthe esakhuluma noNandi ngendlela akaphathe ngayo uThulile ephathini kaKhaya izolo ebusuku, wavele waquleka waphaphama esengungiwe kukhona nodokotela ezozama ukumsiza. Umzimba wonke unganyakazi, kunyakaza ikhanda nje kuphela. Mayemthinta iy'nyawo akuzwakali lutho, uthi angizwa lutho, uthi bengikade ngikwazi ukusebenza mina, angikwazi ukuhlala kanje. Ulele kusofa ubheke phezulu bonke bami phezu kwakhe. Khona uThulile, khona ukaMavovo, khona udokotela, khona uNandi. uNandi ubukeka naye ekhathazekile ngoba akazi ukuthi kwenzakalani. Udokotela wathi akaboni lutho yena kodwa uzokwenza ama-test. Uthe esegoduka samvimba-ke lesikhohlakali somfazi sathi, "Ngiyakucela Doctor, mase ubuyisa ama-results uwabuyise kumina ngoba phela imina engimdala la enilinganisana nakushonelwa uma wayo. Kuningi agcine sekwenza la endlini esingakuqondi kahle. So ngiyakucela bandla." Udokotela wathi uyazama ukunqaba, wavele wakhipha i-envelope la ephaketheni lakhe wamfumbathisa inkece. UThenjiwe usendele wonke umndeni wakhe umlayezo wokuba uhlangane ndawonye umlinde ngaphandle kubo, ngoba efuna ukuwusurprise-a ngonyanyavu lemoto yakhe le. Bebejabule kakhulu bakithi baze bahlangana ndawonye badla isidlo sokwamukela imoto ndawonye, kodwa uNolithi ubumbona nje ukuthi ukhona lo moya womona ahamba nawo. uMontana uthe ezobheka uSolomzi wamfica ehleli kwi-wheelchair kaMavovo. Uthe samchazela nje ukuthi ukaMavovo selokhu ebuye nalo mkhovu wakhe obethe uthenge erenki lamabhasi akazizwa kahle, kanti ukaMavovo bacuthele nje ubalalela. Wavele waqonda ngqo kubo wathi, "Uthini?" Waphendula uSolomzi sakumbuza, "kaMavovo uyangisakatha?" Asibambe lapho kwanamhlanje, ngizobuya futhi ngikuphathele okunye okwenzakalayo kumabonakude, kodwa ungakhohlwa ukudlula lapha ezansi kwi-bell ucindezele u-like.